Ngokumthetho kuyakubanjalo. Nkosi yami. Kuyakubanjalo. Hallelujah. La inkosi ilanda ibandla layo. Jesus. Bible lithi sothi masifika ngalena celebrate sibonge imkhele yethu. Ah, Ukuhlushwa kodwa Jesu. sihlushwe khona emhlabeni siyothola isimkhele ngakho. Ingakho ngithi ngiyazonda ikhono lingenazo inhlupho. Kodwa ngiyamthanda umuntu oface izinto. Ngiyamthanda umuntu ongena enkingeni aphuma. Ngiyamthanda umuntu obhekana nayinkinga aphuma kuzo. And bawuphuma enkingeni uphuma usunamandla. Hallelujah. Jesus. Ngoba yonke inkinga ongena kuyona udlula iyabhala. Hallelujah. Jesus. Akuyabhalwa. Oh, Nkosi yami. Akuyabhalwa. Hallelujah. Emlazo nhlupho izona sombukele simkhele ngazo. Oh, Jesus. Yabo Jesu. Siyobukele simkhele ngazo lezo nhlupho. Amen. Jesus. Awukhona uNkulunkulu ukhona. Nkosi yami. Awukhona uNkulunkulu ukhona. Oh, Jesus. Ukhona uNkulunkulu ukhona. Oh, Jesus. Singena emgodini ukhona. Hallelujah. Singena enkingeni ukhona. Oh, Jesus. Singena emanzini abilayo ukhona. Ukhona. Sihlukunyezwa ngabantu ukhona. Ukhona. Singena emasontweni ukhona. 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 Jesus. Ooh. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Ukhona. Thank you, Holy Spirit. Wawafika abafana befaka esithandweni somlilo. Oh, Jesus. Kwamemeza inkosi uNebukadnezar. Nkosi yami. Yathi asifakanga yini abathathu. Nkosi. Kodwa sibona kunowesine phakathi Oh, emlilweni. Jesus. iBhayibheli lithi babonakala behamba phakathi. Nkosi yami. Bethi El Shaddai, El Shaddai. You are the mighty warrior. You are the mighty warrior. You are the mighty warrior. iBhayibheli lithi bamemeza inkosi. Yathi asifakanga yini abathathu. Oh, Jesus. Hayi, bathi babesifaka enkingeni bacabanga ukuthi kuyaphela ngathi. Oh, Jesus. Hayi, akupheli ngathi. Hallelujah. Yes, Lord. Laba behamba bengasaboshiwe. Nkosi yami. Awungathi ngifundele enye ivesi ngakhuluma ngenkani kwenze njani? Bahamba bengasaboshiwe sebeqaqiwe. Nkosi yami. Bethi you are the most high God. Hallelujah. You are the mighty warrior. Bathi El Shaddai, El Shaddai, Elyon, El Roy. Elohim Jehovah Nissi. Ushaya maya tham. Ukubona umkhathi mawuhlangane ngawo. Oh, Jesus. Uma amadimoni asemkhathini ehlangene ngawo. Hallelujah. Bathi siyaqeda ngalo. Oh, Jesus. Bakuthumelela ngabathakathi. Bafike baqede ngomuzwa wakhe bahlakaza izingane. Hallelujah. Ingane ehlakaza kumuzwa usala ungenamuntu. Oh, Bacaba Jesus. ukuthi umuzwa uyaphela. Kanti abazi izulu linecebo. Hallelujah. Abazi uJehova uhlelile. Jesus. Abazi uJehova uplanile. Kula abantu bacabanga ukuthi uJehova bangena la insindisweni bangena ngephutha. Nkosi. Lalela uhlelo. uJehova Hallelujah. uhlelile. Jesus. Uhlelile. Nkosi yami. Hayi. Moya mengizwa ngihlabelela ngithi angena la okuthiwa ngenwa khona. Hey, Jesus. Ngiphinde ngithi saphuma la kuthiwa kuphunywa khona. Acabanga ukuthi ngimana ngihlabela emhlabeni kade ngiyazi ngangadlula kuthiwa khona kudlulwa khona. Nkosi yami. Hayi izulu likhona. Masingena enkingeni izulu likhona. Oh, Jesus. And uJehova uyaplana yonke into esiyibona namhlanje ingaphansi kweagenda neplanning kaNkulunkulu. Noma ngabe kubhlungu kanjani, kodwa izulu lihlelile. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Ajabula lapha bethe kimi asiye endlini kaJehova. Angijabulanga bethi asiye nenkwarini. Kodwa ngajabula kuthiwa siye endlini kaJehova. Oh, Jesus. Angijabulanga kuthiwa sambeni kunabafana abaningi lapha egroundini. Asambeni siyijuxuza unyuye. Kodwa ngajabulela kuthiwa kuna siye endlini kaJehova. Oh, Jesus. Ngoba kunento etholakala endlini kaJehova engatholakali kwenye indawo. Oh, uJehova Jesus. bayibona abantu bakhe behlangene. Uthi bakuhlangene ababili noma abathathu. Hallelujah. Uyafika
nazo edinabo. Oh, Jesus. Hayi. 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 Oh, Jesus. Hayi. Jesus. Lalela. Lalela. Yonke into angena kuyona khandwa ubufakazi, testimony. Khandwa ini? Lebo bufakazi kubona bomqhele. Amen. Ibona boyini? Lento ezokwenza amakholwane wakho bese beyibuza. Bethi uphunyuke kanjani la kuba sasimshaya ngekhensa. Sithi khensa izoqeda ngaye. Kodwa bakubona uyavuka Monday. Bakubona uyavuka Tuesday. Bakubona uyavuka Wednesday. Bakubona uyavuka Thursday. Bakubona uyavuka Friday. Bakubona uyavuka Saturday. Bakubona uyavuka Sunday. Base bayibuza ukuthi wenza ngani. Kanti abazi ukuthi unomoya ongcwele ohlezi nawo. Uhamba nawo ogqokile oqaba nawo. Hallelujah. Jesus. Ubhonga njengengonyama. Yes, Lord. Ebhonga ehlala ibhongela ilwane zasendle. Hallelujah. Mayibona izitha zethu uyabhonga. Uzwakala njengomdumo wezulu eliningi. Ake ngikutshele izitha zakho zikusabisa kwenyoka wena ngoba uyinkinga. But umuntu awuzenza bonakala ngathi weak wena, you don't understand. Enkosi yami. Kade bakuzama. Kodwa they failed. Bathu uzamnqola uhamba kiphi inyanga? Angihambe enyangeni mina. Mina ngazalwa inyanga. UBalperizim uyangizala ehlane. La ngiyothandaza khona wakhuluma nami. Oh, Jesus. Wathi ngibheka indaba kuwena manje. Hallelujah. Hamba uyizwela ushintshe isizwe. Oh, Jesus. Yona inyanga yami ke leyo engena kuyona ngedolo phansi. Hallelujah. Jesus. La ngiya khona sengiphasa ngamadolo. Ngithi bawo. Enkosi yami. Yabona kwaThixo. Yabona kwaThixo. Funeka abantu abanenkani, hayi abantu abaweak. Jesus. Amen. Ngoba lo mongcwele okuthiwa okuzalwe uNkulunkulu kuyawehlula umhlaba. Ukhulunywa ngokuzalwa kumoya. Phiwa amandla. Amen. Akukho la satshelwa khona ukuthi kuyoba mnandi endleleni. Kodwa satshelwa into eyodwa ukuthi konke okuyinkinga kuyanqotshwa. Amen. Bible lithi uDaniel uphoswe emabhubesini. Alanjisiwe for 7 days. Bible lithi uDaniel mayiphoswa mzwakhe. Uyangena emabhubesini uboshiwe. Ayiqaqi izandla ngokwe theory nangokwe science noma theologians thina ababhali singama author nama scribe angithi ngombhalo wencwadi nami so thina singama author siyayazi le ndlela yokubhala mawuchaza isimo usichaze sibe poetic. Amen. Hallelujah. iBhayibheli mawufunda lo alayini alisho ukuthi amabhubesi ayilanjisiwe. Amen. Alisho ukuthi amabhubesi ayinjani? But lithi amabhubesi awabanga nakho ukudla. As if like kwafanele amabhubesi ahamba ayozingela. Ayitholela ukudla. Kanti awakwazi ukuzingela ngoba ayifakwe emgodini phansi. Umgodi ubiyelekile awakwazi ukuphuma abakwazi ukungena. So in other words amabhubesi ayigcinwe engadli ayelanjisiwe. But umbhali wangakuveza kanjalo. So if you scrutiny this verse uzobona ukuthi kwakufanele ngenkathi ephosa uDaniel phansi enganyathelisha unyathela phansi emnqaka emoyeni amabhubesi. But iBhayibheli lethi wafika wangena phansi. Nje ikhanda ecabanga ukuthi uyafa.
wathi mayehleli phansi kwafika amabhubesi amzungeza. iBhayibheli lithi mawufunda kahle ihistory kuthiwa amabhubesi amzungeza kanje elokhu emzungeze ebhonga ngithi bakhohliwe ukuthi ibhubesi limele ingonyama yomndeni kaJuda